izinto sazenzela bo. No money can I, no daddy can I, izinto sazenzela bo. Sanibonani balaleli nabalandeli emakhaya. This is Untokozo Tshepo Mohlala uMakatani the New Age Pantsula 357 Klefere Kivore kade lemnyama isitimela samalahla umbhebheni. Today sokhuluma ngasisihloko esithi umswane. Umswane ingani ubalulekile kahle kahle ethi ngiqale la. Umswane yini? Umswane izinto ezingaphakathi kwesisu sani esembuzi. Umswane uyatholakala kwimbuzi, uyatholakala kwinkomo. Kodwa manje ngifuna sikhulume ngomswane ophuma embuzini. Umswane utshani, ithelo nezihlahla lezi sazidliwa imbuzi. Imbuzi thina as Africans sithatha as something that is clean, very clean. More especially mangabe thina siyayihlaba, hayi ukuthi yona iyazifela. Masiyihlaba thina sihlaba as a sacrifice, ukucela edlozini. Umswane wakhona ubalulekile ngoba kuyithelo zonke lezi imbuzi behamba izidla. Imbuzi idla izihlahla eziningi ezihlukile ezisiphilisayo njengabantu. Ongango nokuthi imithi eminingi esetshenziswayo namhlanje ukwelapha abantu, imbuzi isuka idlile lapho nalapho nalapho. Engakho mina mangithi umuntu mangimlekelela ukuthi athenge imbuzi, ngithanda ukuthi ngithi umuntu makathenge imbuzi, hayi lezi amabhunu, ngoba ezamabhunu zidla into eyodwa, nakhona futhi bayazijova, azinabo abelusi. Kufuneka zona lezi ezinabelusi ezihambayo zigibela iy'ntaba, zihamba ehlane, zihamba iy'ndawo ey'ningi, ngoba zihamba zidla iy'hlahla ney'thelo ezinjani eziphilisa abantu. Umswane uyathathwa makuzogezwa umuntu noma kuzogezwa igceke. Umswane uyasetshenziswa nangembeleko, imbeleko yomuntu, ngaba umuntu omdala ngaba umuntu omncane. Iyasetshenziswa ukuthi kuhlanjululwe nje into eziningi, ngoba umswane yiwo futhi obekwayo emsamo, obekwa nenyongo. Izinto zabantu abadala. Ngiphinde ngibuye ngithi umswane ubaluleke kakhulu ngoba ubuya ube yinto efana njengephengula. Yazi emzini umswane manike nahlaba kwaba nomswane nawubeka lapha nenyongo, ngithemba ukuthi umsebenzi uzohamba kahle. Umsebenzi uzohamba kahle ngoba kahle kahle umsebenzi thina masuwenza njengabantu abamnyama kufuneka imbuzi. Inkomo yilapho nalapho, umsebenzi wokulobola, umsebenzi wedlozi, wokungenisa umuntu esecedile ukuthwasa, ubuyiswa ngenkomo nentonyana ezinjalo. Kodwa thina masenza imisebenzi ehlukahlukene sisebenzisa imbuzi. Imbuzi inamandla ngoba yiyo esikhona ukuthi sishweleze ngayo, sicele futhi sihlambulule izimo ezehlukile ezisempilweni yethu. Ngalokho ngizobuya futhi ngenze esinye isihloko okuyisona esizokhuluma ngembeleko. Esizokhuluma ngembeleko ukuthi ngazisa abantu ukuthi imbeleko ibaluleke kanjani empilweni yomuntu. Umswane ubalulekile nawo kakhulu ngoba thina abantu abamnyama
sisuke singenzi izinto ngendlela ekahle, sisebenzise iy'nkukhu kuphela. Uma senze izinto sisebenzise iy'nkukhu kuphela, sisebenzise iy'nkukhu kuphela. Abanye basebenzisa inkomo. Uzibuze umuntu ahlabe into enkulu kanje engeke ingene nasendlini ilale emsamo, ngoba imbuzi yinto esiyisebenzisa ngoba namandulo endlini ngasikhathi urondo unomnyango omncane omfishane kanje, imbuzi kwakuyiyona ekhona ukuthi ifakwe iyobekwa emsamo, ibekwe nomswane nenyongo. Manje-ke abantu abamnyama, abantu abansundu, bona abakwelakaphunga noMageba, ngiyacela ukuthi sifune futhi sibhekisise izinto ngaphambi kokuthi sizenze. Abantu abaningi badukile, abantu abaningi balahlekile ey'ntweni zesintu ngoba ababheki imifanekiso efana nale. Mhlampe wena ikhona into engiyikhulumile ongahambiselani nayo, ubona ngathi vele akusiyona, ngicela uye ku-comment section ucommente, usho, ubeke uvo lwakho, sokhona ukuthi sixoxisane njengabantu. Nabanye bazophawula besho ukuthi bona umswane bawazi wenzani, usebenza kanjani, nokuthi usetshenziswa uma kwenze njani. Ngiyabonga.